Ngizobingelela ababukeli Sibani Media. Ngobonga Mkhize bafowethu. Leni maziyo, leni imthanda ngendlela esimangaliso. Ngama nosisi la uMadlamini. UMaZZ bafowethu. Uneyinkinga nosisi. Usashonelwa abazali. Uphile nabafowabo abawu2 abalamanayo. Ngathi baqede last year esikoleni. Ngoba ngathi khona umunye wakagcina efail abagcina sobefunda eklasini elilodwa kodwa baqeda kanyane. Usisi uZanele ngizothanda ukuthi anibingelele kube yena ozonichazela istory ukuthi yini edalisa azafonela Sibani Media for ngabafowabo laba abahluphayo. Sisi uZanele unjani ma? Ngiyaphila. Unjani? Ngiyaphila. Ngikhona nami mama. Ubonga lo sisi wakaMkhize. Yeah. Lo ucela zokusiza for ngabala abafana abakini abahluphayo. Yeah. So mhlambe mongalandisa nje ababukele emakhaya. Ungathi inkinga ikuphi nje mama for labafana bakini? Inkinga yami ngize ngibhalele ingenxa yokuthi le ngane zasekhaya ngasala nazo la ekhaya. Bebefunda isikole. Noma bebehlupha benginganaki yabo manje nje sebeqedile esikoleni. Ngibona izinto eziningi abazenzayo kanti la ngasekhaya kuke kube khona izinto ekuthiwa ama-forum uzokuthiwa kushaya izingane kanti senginakho ukuzwa ukuthi bagangile. Ikakhulukazi bajwayele ukubuya ekuseni abalali. Okay, bengithathwa kunhlasipe bahleli nabangani waphela izingane ziyayihambela yolokhu ibuza izinto eziningi. Bengibabuza ukuthi baphumaphi bathi hayi baphuma kubangani babo yabo mhlawumbe babuka ama-movie ngalala kaSibani bani kodwa izinto abanazo endlini zabo nabafika nazo abantu abakhululekile kahle ngokulahlekelwa kwezinto kanti sekunakho nokubanjwa inkunzi kwabantu. Okunye ngithi ibona kodwa ngithi hayi ngabe sebababona ngoba bahlezi beshawa abantu. Manje sekuya ukuya lento iyanyukela iyanda. Manje ingakho ngithi angizame nami ukucela usizo kuwena ungibuzele ukuthi lezi zinto ezingaka abanazo bayithathaphi. Wena mhlambe njengosisi wabo omdala sokwakhuluma nabo bakuhlula njengoba ugcina usubhala Sibani Media. Ikaningi ngikhuluma nabo ikona ukuthi nje bayabantu abaphansi kodwa bona ngiyabona manje ukuthi hayi ngathi bagangile ngoba lezi zinto zezimali into abayiphathayo. Nama-TV ungawazi ukuthi hayi omalini ongazi ukuthi bawathathe bathi umuntu hayi ngiphiwe umngani wami yayibo leyo nto. Okunye athi hayi ngihambile ngophanta khona izinto ezifika zizinto athi hayi ngiphantile ade siyophanta sathola itoho-ke kodwa lamatoho awayikhiphi le mali abathenga ngazo. Lamatoho bawabambe ebusuku ngoba phela ngikuzwe ukuthi balala emini ebusuku babuye ekseni. Angazi kahle ingakho ngithi ibona engifuna ukuthi bakuchazele kona ukuthi kahle kahle benza njani. Ngoba nami angiboni kahle wabahleze bekhona kokunye bangabikho. Maka ukuhlupha baqala abazali besakhona noma baqala bengasekho abazali. Aqale kahle kahle bengasekho abazali. Yebo. Mhlambe sokwawubiza umndeni. Ngoba phela angicantsi akekho umuntu ongenawo umndeni. Noma mhlambe basokhaba oma uzobatshela ukuthi hayi bomalume noma bobaba omncane nginenkinga lezi ngane. Awumndeni sekuyikhulumela ukubona ukuganga kwezingane ukuthi yabo izingane lezi ziyaganga manje. Izinto eziphatha ukuthi bayiqhilalanisa kakhulukazi. Awukho umndeni oyisondezayo. Ikomalume. Kahle kahle ngedwa. Ikomalume. Ikomalume abakhulumi kakhulu angikaze ngichaze izinto eziningi. Yebo. Kodwa ngokubona kwami bekufa uqale ureportele lento zana ngoba kahle kahle nawe nje ungasenabo abazali for umndeni uyakuthanda ukukhuluma bekufa mhlawumbe uqale ubiza umndeni mabona ukuthi umndeni awukho right uhambe ekhaya boma wakho uhambe ureport ukuthi nginenkinga kanje ungathi mase ubonakala ku YouTube so uyavela ukuthi nangu awungani kaSibani bani yini ingezanga kuthini izoreport ukuthi inenkinga kanje sekwazi ukusibukanisa nezwe kusho ukuthi sina sizahluliki bafana nabantu abayithombe bekhona yabo. Kanti kodwa sengike ngazama ukuchaza. Inkinga abawona umndeni ohlangene omningi. Yabo mokhulume nalo ogcina kuphelela kanjalo. Igcine khulunywa leyo ndaba ekhulunywa leso sikhathi ayandi yona. Shuthi mawukhuluma akuyona into abayithathela phezulu. Yebo. Okay. Kahle kahle ngisho ukuthi ngedwa. Yebo.
wena bongenana mhlawumbe usisi wakho omdala umfowenu omdala nobathathu nje. sibathathu nje mina ngimdala. Okay kushuthi wena into oyifuna oyicele kwisibani media ufuna ukuzozwa ukuthi lezi ingane zakini Yebo. yini elezi yenzayo lezi zinto ezibuya nazo zithatha kuphi. Yebo. Ngoba manje sekunganamahlebezo ukuthi lapha ekhaya kunezinto ezitholakala eingaziwa ezibizayo kanti akekho osebenzayo. Manje bengifisa ukwazi. Okay. Ngoba nabanye ababanjwa inkumbi bagcina mhlawumbe ngangibanjwa yilabi yabo mhlawumbe ibona abafaka o-connection omunye njengokuthi nje khona umngane nami walahlekelwa i-TV mhlawumbe izona ley'ngane yifaka o-connection bathumela abanye mebebazi yayibona leyo nto abantu bangibona engazuthi bazogcina sebegcwala befuke ekhaya bethatha izinto ngenye indlela inkinga solimala sonke. Wena ungenzeli lutho. Ngingenzeli lutho kanti nami angazi ngeke ngibaphikele. Okay mama. Ngisacela ukuthi ukusicelele bona mama ke sikhulume nabo usiphathele nezihlalo. Yebo. Balandeli besibani media usizo usolanda abafowabo. Ngicela ningabaleki bafowethu. Ngicela ningabaleki nilinde bayabuya manje. Bafowethu kuseyena ubonga wamkhize lo. Usisi uMadlamini sebuyile nabafowabo. Thuva novo amagama abo. Yeah kusho njalo. Bafowethu. Ngiyonibingelela ngicela ba madodana kumina ngicela ingane zami ezinye zinganga nabo. Niyaphila bafana bami? Yes, siyaphila. Nabahle. Ngiyanibona nigqoke nama SPCs usisweni kusho ukuthi uniphethe kahle. Ngoba akasebenzi nje usisweni unithengela ngani? Nigqoke nama diesel phansi. Ezinye izinto siyayiphantela ngokwethu. Niphantana ndlelani niyasebenza? Oh hayi siyasebenza sesingene ebusuku singene ema call center. Okay. Yeah. Before siye phambili nje nenkulumo ngisacela nibingelela ababukeli. Uzichaza ukuthi wena ubani kanjani. Sanibona ubukeli igama lami mina nguva. Usisi wami lo usibize lapha uzosibizela ukuthi khona udawe kufanele sixoxe ngesaziyo ngawusichazeli kahle ukuthi ngabe yini inkinga akunibizele yona. Okay. Ngiyabingelela ababukeli ekhaya igama nguvo Sibonga Madlamini. Dadewethu yena sibizele lapha kodwa singazi usibizeleni kodwa siyathemba ukuthi uzosicacisela. Ya siyabonga nje babuba nathi lethu. Siyabonga. Mhlambe akumtsheleke imic nje mama. Mhlambe ngiqale kuwena bhuti ngoba ngathi kuthi wena omdala. Yebo. Injani nje impilo phansi kwakho nosisi wakho? Ingesenabo abazali. Hayi wami ngikhuluma iqiniso ikhuni. Ikhuni ngempela ngoba uma nobaba salahlekelwe sisi abancane. Kodwa udadewethu yena sikhulisile. So sasaqeda isikole ekhona phambi kwethu. Awukho into engayisho ukuthi udlelano kwaphakathi kwethu nje sobabili ngawumfaka uva umfowethu. Ubekuthanda ukuba kuhle nje impela ngoba sibambisene kwinto eziningi ekhaya. Yebo baba. Ukusho umngaka nje through sisi wakho. Ngoba nje yena udlala indima enkulu. Empilweni yami kuzibe manje nje. Ukusho ukuthi ngelinye ilanga ngeke kwenzeke ukuthi usisi wakho kugcina mhlawumbe sekukhona into eniyenzayo engamphathi kahle. Angiyibona into engayenza mina noma singayenza mina ubhuti wami engamphatha kabi usisi ngoba nathi indlela esiphathe kahle ngasikhula nathi siyazama umphatha kahle ngoba sesibangaka sesikwazi ukuyimela. Ukusho ukuthi mangathiwa mhlambe khona into eniyenzayo engamphathi kahle ungakuthini lapho ngaliyo nto. Angisho ukuthi khona into eniyenzayo sokukulinganisa nje. Kungenzeka into kanjalo mhlambe kube khona into eniyenzayo engamphathi kahle insisi wakho. Ngoba ngishilo ngaphambilini ubhuti wami angazi yini engamphatha kambi usisi wami ngoba ngishilo nje sibambisene yonke into nje iopen. Yabo ngoba iopen kanjalo ngiyathemba nayo uyabona ukuthi imizamo yethu nobhuti wami ikhona. Yafuthi appreciate njengobhuti ukuthi hayi ubhuti bakhona ngiyakhala bezwe. Okay.
Nangobhuti wakho ethi imizamo yenu usisi wakhe iyamjabulisa. Imizamo mini le ejabulisa usisi wakho imizamo eniyenzayo. Ngoba ngokuzwa kwami usisi wakho uthi anisebenzi. Hayi imizamo esiyenzayo ukuthi emsebenzini asijwayele ukungena njalo khona siyasebenza singena ebusuku sisebenza kuma-call centers nayo ubhuti wami sibuye ekuseni noma sibuye emini sibuye emini nakhona mhlawumpe ingakho ubuya ayixayo ukuthi ngabe senzani ebusuku kanti sibuye singamchazeli ngoba sibuye sibone ukuthi ngabe mhlawumpe uyitshela ukuthi sikhona ukuthecene esikwenzayo yini Why ucabanga lokho ukuthi uyitshena ukuthi khona kuseceleni ukwenzayo? ngoba kaningi sibuza ukuthi ngabe yini le enhlezi nihambele ebusuku nibuyele emini simtshela ukuthi siyasebenza simbone ukuthi akasikholwa. Mhlambe mongangilinganisela nje noma ungasho exact imali oyithola e-call center ngenyanga imalini. Koqala nje ku-8,000 kuyaphezulu. Manje uyithola leyo. Okay. Usebenzela kuphi ba? Angizange. Umsebenzela kuphi? Sisebenzela eThekwini. Call center eThekwini. Ikuphi nethingi wama call center ngwazi igcwele ngala komhlanga. Kuphi nethingi? Ngabusuku ungena ku-Florida, ngizaka ku-Florida. Sicela ukuxolela ngemibuzo. Sicela utshele kusisisport iMike. Sisi wami ngixolise ngokuthatha isikhathi. Nabafana bami la ngicela mhlambe sebedidekile ukuthi kahle yini obabizele yona. Sacela ukubatshena nje ukuthi yini kahle edatha uzubiza isibani media. Into edala ukuthi ngibize isibani media ingenxa ukuthi angisanithembi, anginazi ukuthi nisebenza kanjani. Lokho enayeke esikoleni nibuya nezinto, nibuye ningalala ekhaya, nibuye nilale kodwa isikhathi esiningi anibi khona ebusuku. Manje into engixaka yilezi zinto enifika nazo okay. Maybe bakusebenza e-call center abahambi izona, mhlawumbe bazobuya nophaqa begcwele oplastic bamagama. Uhola ngosuku e-call center. Mhlawumbe bathatha ophaqa bayobadayisa, uhola ngosuku. Nangu sisibuza ukuthi e-call center nihola ngosuku. Soli ngosuku. Sola ngesonto la sisebenza khona. Kodwa into ibalwa ngosuku nje kahle yebo. Bayidivide indlela bayenza ngayo izinto. Nibuye niyithole ngosuku. Bayibala ngosuku imali lezi masifika ngesonto. Njengoba kukhona ama-TV lawa agcwala udonga. Niwathenga ngalo usuku noma ngesonto. Menabe nabuye ekuseni. Sakubuza njenge-TV wathi uyayithanda nje. Ngiyayithanda i-TV kodwa iqhamuke kanjani kwase kukuningi kakhulu manje. Inkinga ile. Ngoba sisho ngisebenza e-call center dadewethu. Yazona bhuti kanjani? La kunobugebengu. Manje angifuni uyithola nami sengifakeleka khona sengingena khona ngoba manje iningi into ababuya nazo. Angazi nabo noma sebebambe iy'moto ey'dilivayo noma buye bafike noma-TV babuye bafike nophaqa yebo leyo nto. Manje nami sengiyasaba ngiyathuka ngoba nomphakathi usunakho ukusaba. Kanti sisi ukuphi okudinga ngoba wawuthe ufuna ukuthi sondle nje bese thina silethe imali manje konoku-right ufuna singondli noma singenzi lutho ekhaya singalethi lutho. Imali ngeza kodwa ize ngendlela e-right. Umsebenzi wenu mina ngiwazi. Angikwazi umsebenzi wenu. Mina ngisho ukuthi ngifuna ukulekelela mase kufika isikhathi ningangilekelela. Ngaphandle mhlawumbe asithi mhlawumbe kuthiwa ubiziwe lapha amakhelwane yocenta igceke ungangilekelela lokho okukhulu ngihambe ngiyothenga iklabishi. Hhayi ukuthi kuze kube khona izinto ey'nkulu. Cha. No, ake ngibuye la. Bhuti wami. Usisi wakho wathi uthanda i-TV. Wathi uyayithanda. Nami ngiyibonile i-TV edaning lapha kini. Mengene ekamereni lakho. Lwambhede close to 40,000. I-TV close to 30,000. Kodwa wena ngenyanga uhola u-8,000. Usisi wakho uthi nifika niphethe ophaqa. Nambe nyobadayisa. Kuyimanje niqoka ophaqa bedizini. Niqoka izikipa ijacket sake SPCC, ugqoka isikipa sake SPCC. Ziyimalini lezi zinto eniqokile? Ngalo 8,000. For nje ikamero lakho lilodwa.
mhlambe minus or plus 60,000 ikamero lilodwa. Ngingakhulumi ngezinto eziku drop. Phela bodi ey'tolo izinto zalebhaya ngithi siyazi ukukhokhela monthly njalo yonke into. So nathi nobhuti sihlanganisa amakhanda sibona hayi bafethu nakho into eshodayo endlini asihambe soyithenga mfethu. Ngoba phela ngoba ngisho mfethu akukwazi ukuthi mfethu sibadala kangaka siphile ngathi imjondolo. Nayo imisebenzi simele ivele. Nilebhaya nini zonke lezi zinto? Okay. uJune manje. uJune. Niqede last year esikoleni. Yebo. Niqale nini ukusebenza? Siqala mina ukusebenza mina ngaqala ngoDisemba ukusebenza. Nganginisa uconnection kamakhelwane. Kushuthi Usebenza khona le call center sisebenza kuyona nomfowethu. kushuthi una 7 months usebenza. Yebo. U-afforda umbhede oko 40,000 kulo 7 months. Uhola 8,000. U-afford iTV 30 or 30 plus or minus 1,000. Njengoba ngishilo bhuti wami yonke into iy'tolo zalebhaya izinto. So mina ngikwazi ukulebhaya into ngiyazi ukuthi okay ibhenki yami manje singazi ngakwazi ukukhokha ngoba banginikeza vele lonto le bayazi ukuthi ngiyazi uku-afford ngizokwazi uyikhokhela lento Okay angikuphikise. Yeah. Ngiyakwazi ukuyalibhayo. Yeah. Wena kushuthi una 7 months usebenza. Yeah baba. Kushuthi ake sithi nje ngake sizohola 10,000. Kushuthi kulo 7 months uhole 70,000. Kodwa izinto ezilapha endlini azikhombi le mali oyishoyo. Ngisho ukuthi kuyalibhayo. Ngeke lezi zinto ngabe uzikhiphile zonke. Ngeke izinto ozigqokayo angabe uzikhiphile zonke esitolo. Ikuphi lokhu enikufihlayo eningafuni ukukuveza? Imake bhuti bafungaza uphendula. Khonto nisola ngayo. Engawusho mina ukuthi ezinye izinto sibuye siyiphanti. Ezinye izinto siyayiphanti eceleni hayi ukuthi enye imali ingene ukuthi siyasebenza kuphela. Iyangene ezinye izinto eceleni nje ubone ukuthi ihleze ebona isikhona izinto esendlini zigcwele izinto ezinye izinto sikhona abantu esibadayisela zona eceleni lehleze igcwele endlini. Bafana bami. Usisi wakho umdala mhlambe lento okuphanta akayazi. Bengangcono ukuthi ubeke kucaca ukuthi ngiyaphanta ngandlela ukuthi kanje kuze ngikwazi ukuthi ngigcine ngifika nalezi zinto mhlambe ngambe ngozidayisa. Awusenze usibeke esithombeni ukuthi yipi indlela ophanta ngayo. Ukuphanta wami ukuthi kunomuntu esimdayisela izinto singeke asazi nokuthi ziphuma kanjani kodwa thina esikwenza ukuthi siyamdayisa ngoba hlezi nje siphethe impahla nje usineze impahla simdayisela izinto bese imbuzo uyithathaphi asitshele information ngoba nathi esikufunayo imali uzikwazi ukondla sizondle thina singumndeni Nosisi wakho. yeah. Ngathi bobuza bhuti wami. Mina umbuzo wami usikhona into enisola ngayo yini dadewethu. Ngoba uyayibona nje izinto siyenza phambi kwakho. Izinto siletha phambi kwakho uyayibona nje zonke into mfethu. Uyabona ekhaya kuhle kanjani manje. Uyabona sibambisene mina nawe ngiyakutshela yonke into mina ngidinga ukuthi uyazi. Yonke imibuzo oyibuza ngiyakuphendula kahle ngeqiniso hlezi ungibona nawe ngiyenza lokho. Manje angazi insolo engaka uzisilethe nabantu bazosibuza into engaka. Uyazi indaba ngiletha abantu ake sibani imithi. Sekukaningi abantu bengitshela futhi nami ngiyabala ngiyabuka ukuthi akusahambi kahle akukho kodwa. Manje ukhona lo mama wabhizwele ngisemabele engingeni. No. Uyabo abantu yabo abantu bayakhuluma and kuthiwa kuzokhishwa igebengu endlini nezindlu. Mesishiselwa umuzwa la ekhaya soyapi singasebenzi. Ngoba nemali yokuqasha sinayo. Ukupho right uthi Ngoba siyadla silale edlile. Inkinga ilezi zinto mekuthiwa umuntu afika la akhomba impahla yakhe sothi yaba ngoba nami angiyazi. Kwaye lezi zinto enidayisayo ngiyaqala nanokuzwa bhuti ukuthi khona umuntu abamdayiselayo. Sekuvela manje ngoba usubabuzisisa shuthi kuningi. Kanti izinto ayifani nezitolo. Noma ingafana izinto umuntu emefika ethi into yakhe lena. kanti ikuphi wena sesokufuna ukuthi Ayisho kuzomela Lento lo omnimdayiselayo. Kube uyena ngoba manje thina la songenelwa abantu bayakhala ngale mpahla engena la nje. Kanti izinto ziyalahleka ey'ndaweni ey'ningi. Manje sisola ukuthi thina siyatshontsha dadewethu. Izinto sisolela yona. Anginisoli ingakho bengifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani kepha abantu bangangibuka umphakathi kabi. Mina ngazi lutho angithumanga muntu ngoba phela kuye kuthi menhlanu umuntu kuthiwe
udla amandla obhuti wabo, udla ubukhotheni benu, kanti angidli, ngidla amandla ami. Ukuphi oku-right ukuthi Ubukhotheni phela ukufika nempahla engazange iphume esitolo. ukuphi oku-right sisi ukuthi ngoba lezi zinto lezi esilethe endlini ziyadingeka ngoba i-T_V ayingekho nje ukubona ukuthi siyasilethe i-T_V konke amafenisha yonke leyo nto leyo siyithenga thina ngokwethu. Inkinga Ngoba kuyanda, kwasekulekha. lokhu ekuqhubekela kuyaqhubekela sasogcinaphi. Yayibona leyo nto? Shuthi Ingakho bengifuna ubhuti amandla ethu appreciate. ya-appreciate-a kodwa hhayi kanje. Ingakho No. ngibiza ubhuti. Futhi kwakusamnandi sihlala phansi kucansi. Kwakusamnandi shuthi sina sicela ushukela komakhelwane. Kwakusamnandi sicela imali Kodwa nisuke nihleli phansi kophahla. Abazali banishiya nophahla, niyadla, anilali ningadlile, anilali ningadlile. Le mvula ingena phakathi nasilele kuyona. Sahlala, kwakuhlaleka, akekho ozofa. Asikwazi uyiphila leyo mpilo manje. Sibadala Imali manje. mfethu. Uyabona-ke bhuti, into ebengiyikhuluma, uyayibo? Abazazi nokuthi lezi zinto bayithathaphi. Nendaba ye-call center ngiyikholwa. Futhi phela ngomthetho usisine sayitsho njalo phela ayikho into No, Lo akazange athi connection wase-call center anguzwa nje mina kahle. usisi wakho uyamazi lo muntu wanifaka e-call center. uyamazi. Uma kasibongile. Manje sokwenza kanjani ukuze abe neproof usisi wakho ngempela ukuthi Masibonge nifake e-call center. Wasifaka i-call center. Umkhumbule nesebenza khona. Ngiyamkhumbula kodwa akaze angitshela unifake e-call center. Shuthi kusazomele ngimbuze yena. Phela uyena nje wasifaka i-call center nje. Nangoba ngikutshela yena masibongile usifakile ne-call center. Ngoba sisebenza kanjena nje amandla akhe nawe usifaka kahle nosicabangela. Uyasibona sisashizela kanjani. Kodwa wena uyanqaba ukubona lokho, uyanqaba ukubuka izinto indala uzwa ngabantu labahleli ngaphandle. Bathi sina siphila impilo Okay, nihleze nisho ukuthi e-call center. Inkinga e-call center ikholwa ngenyanga. Aninqeni uthi kade nibuye nezicathulo lezo nambe niyidayisa ngezimali lezo. Phinde futhi ubuye ne-TV. Mekweza umuntu ethi ufuna into ethile wena usubuye nayo kanjani? Usungasho ngani ukuthi awuyidingi lezi zinto esizilethe? noma ufuna sizibe ikhalo zakho. Usungasho ngani ukuthi awuyidingi? Iqhamuka kanjani umuntu engakaholi? Kumele ukuthi lezi zinto suke siziletha uyinqabi ngoba usukhola abantu abangaphandle manje thina siyantshontsha. No, ukube abakhola abantu bangaphandle bengeke ngibize mina. Bezonitshela ukuthi ucela akayifuni into enifika nazo ucela nimambele nazo. Njobe ubize mina obiza nani ukuthi ufuna ukuza ukuthi lezi zinto nizithola kanjani. Ukuthi niyasebenza nihola malini le nisebenza khona. Ngifuna ukwazi ngihola malini. Shuthi mhlawumbe lento engaguarantee ukuthi ngihola malini. Mina imali engiyiholayo ngikhulumela mina. Ngihola imali close to 12,000 ngenyanga. Mina imali engiholayo. Wakusawona 8. Uthe 8 to upwards. Mina ngiyatshela imali engiholayo is 12,000 ngenyanga. Lezi enidayisayo ngibuze. izinto. Ngibuze la sisi njengoba wasondla ngamaqolo ethu njengoba sesibadala ngaka wazowenza kanjani nje thina sisokuyithina silethe ukudla nje isinto yonke into. Lalela, iqolo liyayithenga impuphu, liyayithenga i-rice. Lawathenga amazambane kuyanele. Kodwa manje sesibadala sevaliwe manje. Avalwa nje. Wazohonga nani manje? Beliyithenga belinonhle kodwa. Sengibuzela ukuthi njengoba sewavalwa kwakuzowenzekani nje seqhubeka ngoba njengoba yavalwa siqala ukuthi izinto sesingazenzeki sesiqala umuntu ukuthi Akaze kulanjwe. ngaphatheki, ihleze ikhulu ingane ziba no-18 avaleka amaqolo kodwa akaze kulalwe ngadliwe. Kwakuyobe kungaqali ngathi. Akaqali ngathi ilento engiyisho kube ngifuna ukwazi umsebenzi wenu ukuthi usukaphi uyaphi uqhamukaphi. Nakho nje usikholo. Le kudayiseni nihola malini? Awungisho ukuthi nje sola imali nje. Imali. Angeke sikwazi ukuyisho imali phambi kwabantu le esiholayo. Kodwa imali sihola. Kodwa nikwazile ukusho yase call center leni ihola ekudayiseni ayikwazi ukusho phambi kwabantu. Bakwazi. Uthi ngeke sikwazi ngoba okwethu sikwenza usidayise impahla ngoba kwa information ukuthi sidayise laba akumele fanele sitshela abantu leyo information leyo. Ngicela bafana bami. Angizile kuzonijaja futhi noma usisi wenu
sisifuna usefana noma wini ukubiza mina bengezela ukuzonijaja ukuthi niyantshontsha noma nenzani akazi befuna information le engathi niyayigodla so bafowethu engizonitshela kona uma wini lo ngicela imhloniphe into methi akayithandi le ndlini ningayenzi siphila esikhathini esinzima manje kungena abantu endlini kufike kudutshule wonke umuntu ukuthi unecala noma unacala kufike kudutshule wonke umuntu ababuza ukuthi wenzeni wena wenzanga lutho kanjani kudutshula wonke umuntu nomuntu ongenacala njengoba echaza ukuthi mengathiwa kushiswa lo muzi kuzohlalwa phi ngoba nemali ye rent ayikho yonke idatha agcine sebiza mina asinijaji ukuthi niyantshontsha noma ntshontshe yini nazi ukuthi niyadayisa noma nisebenza e-call center noma nisebenza Ngiyamanje usibizela abantu into efana ngoba iqale yaxoxa endlini le ngawufika abantu manje sibadala phela into yahlala phansi sitafini ixoxe no ngicela ukumxolisela lapho ukuthi usebiza abantu usebiza abantu bazolentoza kodwa ngicela labo bantu ababizile abanijaji bafune information ngani kuphela le enibanikeza yona nabo abangenayo isho noma iyona yini ngempela ngoba khona imali enikwazi ukuzidalula khona ningakwazi ukuzidalula yini edatha ningakwazi ukuyidalula imali enidayisayo ongasho ukuthi imali esitholayo ngoba siyasibone ukuthi usisi wethu kuyabe nendoda khona le endlini bese ingekho sibe sifice manje sibona ukuthi sithi ufuna bese ayisho imali esitholayo uzobe seyithatha imali ayidla nendoda ingakho singathandi ukuthi simnyeze imali nje kanti benizobe nimphucani uzoniphucani leyo mali leyo ngaphela nina ncanthi ukuthi nithenge ukudla mhlambe nimnikeze yo pocket money mhlambe 200 rand mhlambe 300 rand iphi yona lempohlo ehlala nayo endlini lebhizi ejola emngaka emdala kangaka ebhizi ejola nabafana abancane lo mfana la ajola naye akasebenzi akanalutho ungamela ukuthi sithatha imali yethu sisebenza kanzima sinikeze yena masinikeza lo mfana wakhe engenalutho ngihlezi ngimtshela ukuthi ngiyamshada lo mfana uthatha imali yakhe adlale ngahamba uthola isalekazi le science noma ikephi emhlanga amshiye la masekhalela thina futhi which is wrong mabe singcono ukuthi ngambhekele umndeni wami mfethu ngihlezi ukuthi umndeni uphambili nabanye yena isicefe into yena akayiboni le nto leyo into efuna into ayenzayo ufuna ngana sijaje thina kanjani kanjani mfethu complain appreciate into ayaphishayi le ndoda yakhe hlezi siyithola endlini ihlezi nayo mfethu ukipita nendoda indoda ikipitile into enjani leyo dadwethu ngesinye isikhathi bese umuntu anabuya senze umqondo awusebenze nje kona siyablame thina lana izinye izinqumo mfethu nizama ukuvikela wena ezinye izinto wena manje isicefa ufuna ukubona lonto uthi singakhuluma ngiyakhuluma mama uyazini lo muntu engijola naye okay akumele vele ezela ekhaya kodwa isikhathi esiningi ngibangedwa ngangivele ngijola naye bekwazi ukungisiza ngendlela naye angisiza ngayo lapho nalapho manje bona ngana kusebephanta ngendlela yabo le ngangayifuni baphante ngayo mina bengikwazi ukuyiphantela nje umuntu wesifazane noma befika hayi ukuthi uhlala la ufika nje ngaleso sikhathi kwavele sihlala sodwa indaba efika ekhaya why kufanele vele efika sibadala phela manje indaba lento no siswami uthi umbuzo uhayi efika ekhaya akanalo yini ikhaya la kubo wena ongakuyena onendlu yakhe unalo ikhaya la kuba inkinga ngihlala ngedwa la noma beba khona babi khona njalo sohloniphe nesithunzi sethu njengobhuti abadala la ekhaya uthi uhlala wedwa siswami bambona kanjani pho obhuti bakho abancane uma uthi uhlala wedwa usuke efika uthola ukuthi ufikile uzohamba mhlawumbe ngaleso sikhathi lokho ngisho ngithi wrong nami yona into bengayinakile esayidini lami kodwa bona bengayive kuthiwa abaphante ngenxa ukuthi babona mina kungena indoda la yini wena ungakuyena yini wena ubuthi ubefuna nibonane nimone kubo hayi likhaya indawo ejwayele ukufika noma ingoba vele ngikhule vele ngingedwa ngihlala nani shuthi nathi nomuhle nathi uhleli nezipoki nje into engekho but angisho ngihleli nezipoki into ebengiyikhulumela ile ndaba ngitsheleke imic into ebengiyikhulumela ile ndaba le yokuphanda ukuthi angibazi baphanda kanjani kanti naye umuntu wami besithanda kusho ukuthi yabo le ingane zogcina sezikubulalisa la indlela ezenza ngayo hayi ukuthi bekhuluma yena into ekhulunywayo vele indlela abenza ngayo angiyazi benza kanjani bakuzwile bafutheni angimuzwa kahle ukuthi uthini utheni khona igama lishilo awuphindi uthi indoda yakhe yogcina isibulalisa thina sombulalisa yena
simbulalise Shutho thina. nokholwa yena abantu kunenthini. yaba abantu mebefika la bafe bakhuluma ukuthi le ingane zakini engabe ziyithatha ogada uma ngabe sekufika abantu la bezoshisa umuzi ngoba uthola ukuthi Obani la kulahleke kuzoshisa? izinto emzini abantu Obani? Wakwazi banganqeni ukuthi ukuthi emakhaya. sabancane lo ukuthi adle nayo imali le elethwa ubaba edle nayo le ndoda le. Imali awuyidla nayo le ndoda le. Sibabancane. Imali webhodi engangiyithola yayithenga ukudla kuyikona Sasingakuboni ukuthi ukudla mengabe thina. umuntu ekhona endlini uyamphakela mhlawumbe ilokho-ke engathiwa Hayi ukudla sasingakuboni ukudla lokho. Kusho ukuthi siswami ncanthi labafana ingane lezi sengathi zinyusela umoya into yenzayo sebekhulile sisi yebo mhlawumbe bowenza besebancane wena ubona sebekhulile manje akukho right ukuthi ufake especially ingane zabafana yebo ukuthi ulethe umuntu wakho la kwesinye isikhathi khona into oyenzayo kube wena odala ukuthi ingane igcina sezenza into engekho right through lento wena oyenzayo sicasule lento oyenzayo ngicansi bafethu nyamusisi wena uthi uyaxolisa for ngalento ayenzayo Lapha ngizwa igama ethi uyaxolisa lo muntu. no akalishongo manje kodwa uke walikhipha lelo gama ukuthi hayi sorry yini for ukuthi alethe umuntu lekhaya Uxolisa kusadingakala. Yena uyimoshile nje. Uyonile le. Uyonile nje. no angani iyoniwa ngomlomo iphinde ilungiswe ngomlomo Hayi. Ayikho into elungiswa ngomlomo la. Thina sako samtshela ukuthi angimele ukuthi siphinde simbone lo mfana lo uthazele ekhaya. Jiki sesibuya lena siphinde siyamthola, simthola khona la endlini. Uhleli naye. Wami webafu wodwa. Memithisa uzothini? Avela abaleke adle phansi. Awuhlala le emafarm lafana ngabuhlala khona vele. Uzothini? Le ingane yakhe isibhizi buka thina lana siyondle futhi ingane yakhe. Uyothini lo muntu lo mfethu? Ngoba phela akasebenzi. Akasebenzi naye kodwa thina mesisebenza ayingabazi umsebenzi wethu ubone ngathi imali ethi imali egebengu nemali enjani. madoda ngicansi bafethu yabo lesinikhuluma manje usisweni ukuthi mekwenzeke imitha anihlangene umjolo wasisweni ukuthi meyimitha kwasho kwacima kanjani usisweni ngiyazi ahlulwe ingane yakhe ukuyikhulisa ukwazile ukunikhulisa nibancane nje asenamadoda manje sokunenza umshayela umthetho ukuthi mekwenzeke ikhulelwa mekwenzeke engakhulelwa kwasho kwacima kanjani so iphutha lenziwe usisweni ukuthi afake umuntu wesilisa la nina into enibalekelayo nibalekela lezi zinto enizenzayo njalo ngafuni ukuthi le mali enitholayo imali engakanani for ukudayisa angikho lapho kodwa bafowethu sengenzela ukunixwayisa ukuthi lokho enikwenzayo mokuthi ku wrong angisho ukuthi ku wrong mokuthi ku wrong nigadle ngelinye ilanga ningalemanzisa umuntu ongenacala and mina ngizonilandela but ngizobe ningaboni ukuthi ngiyanilandela ngokusala ngizonilandela njengoba niyasebenza nje akuyona inkinga anginiphikisi ngiyavuma ngathi ngiyasebenza but lokho ngizokuthola mhlawumbe ngapheli nesonto ukuthi ngiyasebenza ngempela yini ngoba singiyanazi okubalekile nengakufuni ningalemazisi uma wenu usisweni lo ayithole sesenkingeni ngenxa yini siswami sengiphetha mhlambe ungathini kobhuti bakho uzibonge yena usibani imida mawuthi ukwazile ukusizakala noma ungasizakalanga futhi alikho icala mhlambe ngeyilanga azophinda usizakala ngoba ngicanda sigcinile manje lo daba lulabafowenu uzolilandela ukuthi yipi indlela abaphanta kanje ukuthi bayaphanta engayisho kobhuti bami ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngifake umuntu endlini nami indlela mhlathiphe enganakanga ngayo bekulokhu esihlala sikhula siyihleli kanje bese kuthi ngiyacela ukuthi bangaqhubeki mawukuthi kontero ngabayenzayo angisho ukuthi kontero ngabayenzayo ngoba la ngaphandle abantu bayakhuluma nabo la behamba khona kube ukuthi amatoha right ngiyabonga kwisibani media ngoba bakwazile ukukhuluma nabo noma iqiniso singalithola singalazi kodwa ngiyacabanga nabo basazohlaziya ngendlela yabo ngiyabonga ngiyabonga bafethu ngicanithi yamuzi wenu ecela uxolo ngicanithi mhlambe ngizothatha wena ngoba useduze kwami uxolo siswakho yalamukela noma ulamukile Ngizolamukela ngoba phela ayikho into esingazi ngoba phela usisi wami ngeke ngamxolisa abandawonye. Ngizomxolela nje kodwa lokho kumele kuphinde kwenzeke. ngiyabonga balandeli usibani imidi ngiyabonga bafowethu noma mhlambe singayitholanga isolution edabulante esibizelwe lona kodwa bafowethu ngiyanithembisa ukuthi khona okwenzakalayo okuseceleni sizobuya futhi ngizonithulela kona bafowethu
Ngumuntu ongalali bafowethu mina. Mekhona into engiphethe kabi. Ngiyahlupha ukuthi leyo nto ngigcine sengikwazile ukuthi ngiyilungise. Ngiyabonga bafowethu ningakhohlwa ukulike. Niphinde bafowethu ningakhohlwa nama message nisendela wona. Ama comment eni ngiyawathanda ngendlela esimangaliso. Okamkhize umntwana bafowethu ubonga lo. Ngisathi shelele.